Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthola ukwelashwa ngemva kokuthola ukuthi une-COVID-19 izolo. Ihhovisi likaMengameli likhiphe istatimende esithi uqale ungazizwa kahle izolo ngemva kokushiya inkonzo yesikhumbuzo yaloyo owabe eyiliphini likaMengameli wezwe uFW de Klerk eKapa. Liphinde lathi uRamaphosa nogomelele sisifo ngogcwele uhlaliswe ngayedwana khona eKapa. Kanti iphini lakhe uDavid Mabuza yilona eselizobamba intambo zokwengamela lelizwe kuleli sonto. Ngokusho kwalesi statimende uMengameli uthe ukwesuleleka kwakhe ngeCovid-19 kufanele kube yisexwayiso sokuthi bonke abantu kufanele bagome baqhubeke nokuqaphela. Kusenjalo ungqongqoshe wezenhlalakahle uLindiwe Zulu ufisele uMengameli ukuthi elulame ngokusheshsha. Ubekhuluma emhlanganweni obubanjwe online malungana nezinselele zezomnotho ezikhungethe abantu njengoba kuhlasele iCovid-19. As we all learned yesterday that President Cyril Ramaphosa tested positive for COVID-19 and is receiving the relevant treatment, we pray for him too and all South Africans that they all have a speedy recovery. I've just come out of it myself, and I do want to indicate that everybody must go and vaccinate, because I'm sure that if I hadn't been vaccinated, I might have been in a bad situation. I recovered already quickly and I'm back into action. Bangu 37,000 abantu abahaqwe iCovid-19 kuleli. Lesi sibalo senyuswe u-18,000 wesibalo sabahaqekile izolo. Isikhungo esibhekele izifo ezithelelanayo iNICD sibike ukuthi ukwenyuka kwezibalo kwenziwe ukuthi kube nokubambezeleka ezikhungweni zezobuchwepheshe nasemalab nokholele ekutheni kubambezeleke ukutholakala kwemiphumela yabanye. Bangama-21 abashonile nokwenza babe ngu-90,137 sebebonke abantu asebebulewe yilesi sifo kuleli.